Kwalolu phahla ngicela ukudlulisa egameni lenkosi yami uJesu Kristu ngamagama okubingelela. Amen, amen. Siyabonga, bathandekayo. Ngiphethe lolu hlelo lwalenkonzo. Asibambisane, bazalwane, kafishane siyawuhlabelela, sihlabelele, sihlabelele lelinye lasesiyoni. Inkosi umsibusise. So-ke ngiyawucela lapha iprogram yami ngibhale ukuthi kunababezulu enkoyoyo phakathi kwethu akabonakali. Ngiyawucela la bavimbela lo ubhalisa isikhathi esiningi bakamanzini, kodwa-ke singwala eshiselweni. Amen, bathandekayo. Uyabuya-ke, asibone emthandazweni, sihlabelele sonke, bazalwane sesiyoni, sihlabelele, sihlabelele. Inceku yenkosi isondele ngaphambili iyawusikhulekela ubaba Mavimbela. Hlabelani, bazalwane. Baba longcwele, uNkulunkulu uyise wenkosi yethu lemjulu.